Boboza mnyamana uzoyithola isheleni. Boboza mnyamana uzoyithola isheleni. Sepana. Yebo sikole. Hamba lapha esupermarket. Ane? Mawufika lapha esupermarket uyobuza lapha ukuthi bayawuthengisa umnati beer. Uyezwa? Eish. Umpilele futhi isikole ngizwa kahle. Vele nje kuzongizwa. Ngisho ucabanga into zakho. Ngithi kuwo mamele kahle. Angifuni lo ngibhizi lo ngikhuluma into eyi-1 ka-125 to 11. Mamela, ngithi kuwe hamba lapha esupermarket ebhadela. Ufike ubuze ukuthi bayawuthengisa na umnati beer. Uzwile? Oh ya, sengizwile manje isikole. Uzothini? Ngizothi sanibonani bantu base supermarket. Uthi isikole ngizobuza ukuthi ikhona imnandi pinki. Uyislima konje ngikhohliwe. Mnati pinki ukwenzani? Upinki ungenaphi kulento engikhulumayo? Ngithi kuwe mamela kahle. Munati beer isuthu leso. Sikole, uthi ngihambe ngiyobuza imnandi pinki ukuthi bayayithengisa lapha ebhadele supermarket. Mnati pinki yani manje? Mnati pinki yani? Ukwenzani? Upinki ungenaphi kulento engikhulumayo? Kona uwe manje ukhuluma ngomnandi pinki. Suka, yekela. Uzozungeza ngesithini.